Lena yi-part 3 yama-radical equations. La sizoxazulula lesibalo esilandelayo esinikezwe sona. La sinikezwe ukuthi sixazulule u-x sino-5x squared esimsusa ngo-8 is equals to 2x. La into engizoyenza ekuqaleni ukuthi ngifake u-squared kungxenye kanye nengxenye enye. La faka u-squared. Uma sengicedile ukufaka u-squared la, lo square root lesi sizosuswa ulo squared lwesimtholile ngisale ngo-5x squared engizomsusa ngo-8 as equals to 2 squared ngo-4 engizomthola x squared engizomthola. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo, inhloso yami la ukuthi manje ngisuse u5 la ngizobeka u5 ngaphansi bheka negative 5 x squared kanye negative 5x squared. Negative 5 and positive 5 ziyasulelana bese ngizosala ngo-8. Uma sengisale ngo-8 uzoba negative lana impendulo engizoyithola negative 5 no negative 4x squared ngizosala negative x squared. La kwamele ngiziguqule ngizenze ukuthi zibe positive. Into engizoyenza ukuthi ngizitimes ngo-negative 1. La ku-negative 8 ngizomtimesa ngo-negative 1 kanye nala ku-x squared negative ngizomtimesa ngo-negative 1. Impendulo engizoyithola ngo-8 is equal to x squared. Uma sengizitholile la, into engimele ukuthi ngiyenze kwamele ngithole i-square root sika-8 kanye nalesi saka-x squared. Lana-ke i-square root sika-8 singathi x uzoba u-x bese square root sika-8 singathi u-2.4. U-2.4 lo u-2 engizomphinda ngo-4 ngizosihlukanisa ngithole i-square root saka-2 kanye ne-square root saka-4. Le square root lesi bese ngibhala u-x. Le square root saka-4 sizonginika u-2. Impendulo yami engizoyithola la ngu-2 kanye ne-square root saka-2 is equals to x. Ake sihambeni-ke nayi impendulo sesiyitholile. Ngicela sihambeni sobhekani le phezulu ukuthi le mpendulo esiyitholile iyahambelana na nalesixazululo sethu. U5 lo u-x wethu sekuzoba ngu-2 ne-square root sika-2 to the power 2 engizomsusa ngo-8 bese la impendulo engizoyithola uma ngenza njalo u5 ngizothola u5 bese ngithola u4 engizomphinda ngo-2 bese sisusa u8. La uma ngibala 5 ngimphinda ngo-4 ngimphinda ngo-2 bese ngisusa u8. Impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo ngizothola i-square root lesi esilandelayo. Ngizothola i-square root sika-32. Square root sika-32 kufana nokuthi ngino-16 ngizomphinda ngo-2. 16 engizomphinda ngo-2 ngizazihlukanisa ngibe no-square root sika-16 kanye ne-square root sika-2. Square root sika-16 kuzoba u4 bese ngisala ne-square root sika-2. Ake sihambeni soyenza ngenye indlela sibone ukuthi ngempela yiyo impendulo esithe sayithola la. La manje sesizoyenza ngenye indlela. Lo 2x squared wethu sizombhala le phezulu
sibone ukuthi uzosinika na loku esikutholile. 2 ngimphinde ngo-2 ne-square root sika-2. Impendulo engizoyithola ngu-4 square root sika-2. Le pendulo lena esithe sayithola izibonakalisile ukuthi yiyona lena impendulo. Ngiyathemba ukuthi nibonile ukuthi senze kanjani. Sixazulule isibalo sethu sathola u-x ukuthi u-x ungubani. Uma sesiqedile ukwenza kanjalo, lo x samfaka laphaya. Impendulo esiyitholile siguqulile sasusa u-x safaka le mpendulo le.